Ngoba kuyashuba yabo, hlele zikushubele. Sothi manje ucela imama yabo. Uma ucela imama uyacela ukuthi okay, sicela ukuthi ufike mama, kusasa ngizobe ngikhona angenzi lutho, okay. Ethi anginayo imali yokugibela mina, anginayo imali yokugibela kodwa ngizokwenza uplan. Umbuzo, okay, umuphi lo plan? Ethi ngizobholtha, ngizothola lift. Uthola i-lift? Ubuze uzothola kanjani u-lift? Wazi kanjani uzothola i-lift wena? Ethi hayi mina khona abafana engibaziyo ngazi u-Andile, ngazi uSamkelo. Wazi uSamkelo? Manje ugcina usuzibuza ukuthi uSamkelo, hayi bajwayele vele ukungilifta. Bajwayele ukukulifta? Bajwayele? Hayi ngeke babe, khululeka ngizohayikha, ngizoyenza iplani. Intombazane ehayikhayo? Intombazane eyazi olifti? Hayi mina bebe ngihlezi ngilifta mina, kodwa ukuthi kanjani-ke ungabholtha-ke, uBolt uzokhokhela naso lapho. Ngazi abafana baka-Bolt mina. Wazi abafana baka-Bolt? Mina